uJesu Kristu inkosi baba. Namuhla ngikhonjiswe abazalwane abagcine bengasayikhonzi kahle inkosi ngenxa yezimpi ebebehlangabezana nazo, baphazamiseka ekumkhonzeni uNkulunkulu ngendlela ebebekade bemshisekela ngayo. Ngase ngibona abanye kuqhamuka njengemvula enkulu ebithi mayimnetha umuntu avuze engaconsi ngendlela ebinetha ngayo. Omunye wabo ngambuza kungathi umuntu engimaziyo ukuthi kade nayo i-umbrella. Ngabuza ngathi uyishonisephi i-umbrella njengoba ungasakhosele imvula isikunetha kangaka? Ngiyacela ukuthi uNkulunkulu engathi engasisiza sikhosele emthunzini kaSomandla kuthi noma izimo ifika zingagadli kuthina size sigudluke enkosini, kepha masihlale enkosini sikhosele emthunzini wayo inkosi njengokusho kwamaHubo 91. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ndiyabulisa tata, ndiyabulisa nakumama, ndibulisa nakwifemeli yeZulu, ikhaya lezwi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Nkosi yami, ndiyabonga kakhulu nangeli xesha. Nkosi yami, ekuseni ndibonga ubukhulu bakhe, ndibonga uthando lwakhe tata. Seyasichukumisa ngokumoya ingcwele silele, athi vuka mntanam uthandaze. Nkosi yam, siyabonga. Ndivuke ngo-3 tata, chukunyiswa umoya ingcwele. Kanti all along kune-owl, isikhova esikhalayo apha phezu kwe-next door kwam emthini. Akhange ndisinake ngeli xesha ndichukunyiswayo. Ndivele ndathandaza. The mandiqeda uthandaza ngoku ndandothi tyhini Nkosi yam, kukho ingxolwanyana endingayi-andastendiyo efani. Kanti all along sisikhova yi-owl. Nkosi yam, Tata enkosi kakhulu moya ingcwele, ndiyabulela Nkosi. Seyandichukumisa ngoku nasekuseni, nam andisakwazi ulala ncakasana. Ulale ulikholwa the whole night. Ayikwazeki tuba ngcwele. Ndiyambulela uThixo, ndiyambulela uThixo, ndiyambulela uThixo wam. Oh Nkosi, ndiyambulela uThixo wam, ngutata uNzibande nomama uNzibande. Sifumana uLezine, uThixo uyathetha, abantwana bakaThixo bayasiluleka. Endleleni yethu yokukholwa siyalulekwa, silulekwa kamandi. Oh my God, uThixo ngumncedi. Siyabonga kakhulu egameni likaJesu waseNazaretha. uThixo nisikelela, nikhusela, nibiyele moya oyingcwele ngalo lonke ixesha. uJesu Kristu inkosi, enkosi kakhulu tata, ndiyabulela. Amen. Entabeni kaJehova kuyabonelelwa, ikhaya lezwi uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Nginobufakazi enginabo. Shuthi ngesonto ngangiphuma emsebenzini, uma ngilele emini ngiyaphupha engathi khona umuntu ongikhomba ngesibhamu. Lo muntu uma ngikhomba ngesibhamu, kufika ingathi kunehlathi la ngezansi. Bese kufika ukuthi angibaleke ngingene la ehlathini. Uma ngabe kufika ukuthi angibaleke ngehlathi, bese bekhona into ethi futhi hhayi, ungabaleki ungene ehlathini, lo muntu uzokubulalela khona. Biza leli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Ngabiza lona ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Kwabe ngathi uma ngisho lelo gama lo muntu uyaphoseka, ukhona into emdonsa nje fast engathi angazi unyazi lani imshonisa ehlathini. Ngesikhathi imshonisa ehlathini mina ngithola indlela yokudlula la. Uma ngivuka lingiphathe kabi leli phupho ukuthi iphupho ukhonjwa ngesibhamu, angazi uchaza ukuthini. Bese kuthi
ngomsonto sokuthi ngomsombuluko ebusuku that usisi wami angenelwa abantu bamkhombe ngesibhamu ney'ngane zakhe babaphuce bafuna imali amafoni. Hhayi yazi bese masivuka-ke sitshela lo kuthi usekhonjiwe la usengena abantu bamkhomba ngesibhamu bamphuca imali namafoni yonke into. Namafoni ey'ngane kwathathwa yonke into. Hhayi sathula. Kusengakashondi ilanga caca ukuthi engathi umuntu uyafaniseka. Makuhlangana ebanjwe kuyiwe khona makuyaficakala ngempela yonke into nje impahla bey'gqokile uyena. Wavuma-ke wathi uzowabuyisa amafoni. Noma kungakabuyi konke kodwa khona sebuyile. So ngiyambonga uNkulunkulu ekhaya likaJehova. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu akwenzile. Ngiyambonga kakhulu ukubonakalisa ubukhulu bakhe. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngiyabingelela baba umpostoli, dokotela. Ngiyabingelela umama Mtsibande, mama umpostoli. Ngiyabingelela eKhalezi. Ngiyabingelela entabeni kendlu kaJehova. Kuyabonelelwa. Ngithi angifakaze baba kakhulu ukuthi uNkulunkulu uyasenzela imangaliso. Ngangikhona nami emkhosini ka-21 days kuqala unyaka. Kungula ngenzela imhlolo ingane yami yayiphuza. Ngangi-edile-ke nami kwilisti yey'nto zami ngangiyidinga. Ngiyambona nje uNkulunkulu engenzela. Yafakaza nje athi hawu sibishile utshwala buyekile. Yabuthulula. So nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba nangey'fundiso esiy'tholayo. Siyafundiswa, siyakhulisa kakhulu. Sasithi siyakholwa kanti akusaqali. Kuningi esifundiswa khona uNkulunkulu. Baba ukugibela impela ugitshelwe imbongolo kaNkulunkulu ngathi uNkulunkulu usivusele wena usimisele wena. Kuningi ifundo eningi esengiyithole baba ebengingazazi ebengekho aware ngazo ebesingafundiswa ngazo. Kodwa selokhu ngangena ekhaya lezi impilo yami ishintshe kakhulu. Ishintshile kukho konke. Ngiyamdumisa nje uNkulunkulu ngiyambonga nasekhaya lami ungineza ukuthula uyangilwela empini ey'nhlobonhlobo ekhaya empini sigcinile nje uNkulunkulu. Impela singabalondoloziwe ekhaya lezwe nesivumo nje sethu ukuthi uJesu Kristu inkosi siyalwelwa baba siyalwelwa kukho konke. Sivele sisho njani nabaseRoma 10 baba siyamdumisa uNkulunkulu kakhulu ngawe nceka kaNkulunkulu. uNkulunkulu akumise njalo ngathi akupha amandla njalo ebudaleni bakho ungena nathi kuma-fasting. Yasimangalisa baba ungena nathi ukhuleke kanye nathi usikhulekele. Siyamtusa nje uNkulunkulu kakhulu ukuthi usivusele uhlobo lunjena lukhuluma into liphile. Nangomama siyambonga mama oyisibonelo ongakushumela okunye yena bephile okunye embatha okunye nebandla. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu baba siyambonga nangawe siyambonga ukuthi uyisibonelo ibandla liyisibonelo umama uyisibonelo. Siyabonga nje uNkulunkulu samdumisa kakhulu. Siyafunda siyakhiwa kakhulu. uJesu Kristu inkosi baba ume njalo. Amen. Ngibingelela ubaba nomama nasekhaya lizwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi baba ngidlulisa ukubonga ngentshumayelo yakho yangoLwesihlanu. Ngayilalela baba washo wathi inkosi asingayishayi izinja nazo zidaliwe njengokuba uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba wadala abantu walidala izilwane. Siyacela inkosi ukuthi singayishayi izilwane. Iyangithinta lo nto baba. Phinde ngiye lapho wathi khona abantu abagulayo abakhubazekile asingabathatheli phasi. Baba ingayizwa inkulumo yakho. Wangidla unembeza baba. Ngezwe ukuthi hayibo wangidla. Kuba baba bakhona babahlekayo. Kodwa mina ngikaze ngibahleka ngoba uma wangifundisa wathi ungabomhleka umuntu ogulayo okhubazekile ubomnika uthando. Ngiye ngimnike lolu thando baba. Umuntu okhubazekile angimhleki angimshayi. Kodwa ngiyamnika ukudla mekhona akucelayo ngimnike. Inkosi siwazile inkosi amazwi akho amnandi intshumayelo emnandi yangoLwesihlanu. Ngomgqibelo-ke angazi ngaphazamiswa yini ngangalalela ngaphinde ngalalela eyayizolo intshumayelo. Baba ngalalela kuthiwa sithanda abazalwane. Baba hayi
kona siyabathanda phela abanye-ke basithathela phasi, kodwa wena uthi hhayi, kodwa ngoba ngishilo ngadlula kulowo nto, ngidlulile, yena seyosala necala lakhe. Eyi, siyabonga baba, intshumayelo emnandi. Manje ngishawa isikhathi, inethiwekhi beyingihlupha, khona ubufakazi enginabo engabuthola ngoLwesihlanu noba izolo. Sengizobudlulisa kusasa ekuseni ngoba manje ngishawe inethiwekhi. Ize yavuleka manje, kanti wathi uma uphuphile funa ulethe ekuseni u-8 engakashayi. Ngizobuletha-ke kusasa baba ubufakazi, kodwa nje ngiyabonga kakhulu ngentshumayelo. Hhayi, angithinta bandla, hhayi angithinta, sibonga kakhulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu, khuluma kwakhe akufani nokumuntu. Konzo yayizolo imbuba yazi yanamandla, yazi yajula, sase safunda. Abaprofethi babhala bayana bekhuleka ukuthi babe yisika. Hey, uyazi uNkulunkulu mase eyichaza lento, ngempela umuntu kwakunini eyisika icaba, kodwa futhi impendulo ungayitholi, singayitholi impendulo. Hey, Nkosami, angikhulile izolo. Nomkhuleko ka-Eliya nawo ngiyawubuka ukuthi hayibo, wazi wanamandla nawo, ufana nokaJosafati owuqala ngokuthi uNkulunkulu wawobaba. Siyabonga, umuntu uyafunda ekhaya lezwi. Jesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba Nsibande ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngicela ukuletha nabo ubufakazi. Bengigula kusukela ngonyaka odlule ngaboNovemba, ngilokhu ngigula kodwa ngilokhu ngihamba. Kulo nyaka lo izinga lokugula laphakama kakhulu. Ngizwa ubuhlungu obunye la ngaphakathi, ama-organs engathi kuyasuswa, kuyadabulwa, kubuhlungu kakhulu, ngiyasikeka, ikakhulu la ngakuma-kidney nangaphakathi esiswini, ngathi organ kuyadonswa, kuyadonswa nje ukuwela phansi ngaphakathi ngapho obuhlungu bakhona, nama-pain kuma-ribs nasentanyeni, and le pain lesegijimela nasekhanda. Sengasazi manje ukuthi ngizokwenza kanjani. NgoMgqibelo lo nge-27 ebusuku sengasazi ukuthi fanele ngenze njani. I-pain yaba kamandla kakhulu. Ngilokhu ngikhuleka njalo ngokuhlukana kwabo abaseRoma 10:9. Ngilokhu ngikhuleka bona. Hhayi, ekuseni izolo mangivuka kwavukeka, ngavuka nje ngiphilile. Ngiyabonga baba ngomkhuleko wabaseRoma 10, uyalekelela kakhulu. Nokuthi uJesu Kristu inkosi, kungilekelelile. Ngiyabonga baba Nsibane. uNkulunkulu akubusise kukho konke osenzela khona baba. Sambulela okuningi ebekade singakwazi empilweni zethu. Ngiyabonga, ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Hawu baba, ngifuna nje ukubonga inkonzo yasemafakatini. Yaze yamnandi webantu, yaze yamnandi. Ngize ngalala ngo-11. Inkonzo ngilalele nje ubumnandi benkonzo, amaculo endumiso. Hayibo. Yaze yamnandi inkonzo. Hawu, yaze yamnandi inkonzo. Ngiphakamisa lokho nje, ngiphakamisa udumo kuleya ndawo yasemafakatini. Hawu, yamnandi inkonzo yabo shame. Hayi, ngiyabonga. Ngiyabingelela baba egameni likaJesu. Hey baba, angazi ngathini. Angifuna kulibazisa ngoba ziningi izinto ezigcwele enhlizweni yami. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe baba, wasifundisa ukuthi imkhuleko
engaphendulwayo yenjani, imikhuleko engaphendulwa yenjani. Wasifundisa baba ukuthi singayibulali iy'lwane kodwa sikhuleke uNkulunkulu uzoyihambisa iy'lwane zakhe. Baba ngikwenzile konke lokho, akusekho silwane ngisho emzini wami, akusekho silwane ngisho emasimini ami engiyalima baba. Ivusi bekuyinto engayazi ngithi ngiyahamba emasimini ami unyawo lungene phakathi luthi shiqe. Ubaba uNsibande umlaleli uNkulunkulu ungasuki, kuyinto ey'phethe ivela kuNkulunkulu. Nangendlela esilwiswa ngayo emabandleni ngoba phela njengoba baba uhlala ushumayela zonke izinsuku sithumelela iy'nkonzo, siyaphenduka siyakhula ekumazini uNkulunkulu. Uma sikhula sichitheka, iyachitheka lento noma siyiphakathi ey'nkonzweni basibone sengumehluko. Kuyaliwa ukuthi lezi y'fundiso siy'thathaphi. Hhayi baba, iy'fundiso zakho ziphilile. Mana njalo mzalwane, siyakukhulekela uNkulunkulu ukuthi akumise uvusa imizi ebifile sithi singabazalwane sisindisiwe, kodwa sihamba singamqondi uNkulunkulu ukuthi kufanele siye kanjani, uNkulunkulu kufanele senze njani. Hhayi baba, uyasifundisa. Baba, ungisizile baba, ngiyaphila, ngiyambonga uMamChako wangifaka kuwe baba, ngiyambonga. Angikwazi ukugula ebenginakho, ngawabona baba amasimi engiwalimayo ngoke ngikushuthele-ke ngikusendele ukubuke amasimi engiwalimayo, ngibuya ngiyosebenza ekhaya, ngiyoklina indlu yami. Ngiyaphila baba, ngiyaphila baba uNsibande, ngiyaphila ngey'fundiso zakho. Ngithi phambili ngoJesu wakho, phambili ngoNkulunkulu wakho okubizile, abaphumayo abangenayo. Izulu lingalabakhethiweyo baba uNsibande. Siyambonga uNkulunkulu ngawe, sithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba umpostoli Nsibande nomama nomndeni wakhe wonke egameni likaJesu. Ngibingelele nabazalwane bonke basekhaya basedabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele nabazalwane bonke basekhaya lizwi. Ngithi ngibonga uNkulunkulu nami bangcwele ekuseni ngidlulisa ubufakazi. Ngibonga uNkulunkulu bazalwane, ngiye ngabamba umkhosi ka-3 days, ngacela kubaba ukuthi angikhulekise. Wangikhulekisa ubaba, wangipha nomkhuleko ka-18 May. Ngamuzwa uNkulunkulu engithinta kakhulu, ngezwe ezinye izinto yisuka same time, ezinye izinto zamayinazeka nje emzimbeni wami. The first day nje ubaba engikhulekisa usuku lokuqala, ngambonga uNkulunkulu. Ngithe ngiqhubeka ngamuzwa uNkulunkulu engiqinisa. Bazalwane, bengingazi ukuthi ngizokwazi ukuqeda lo 3 days ngesimo engikuso. Ngiyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu. Nengangocelela ngibona iy'mpendulo ziyabuya kakhulu. Ngiyambona uNkulunkulu uyangenelela. Ngizwe nje abantwana bami sebekhuluma beplana indaba yokungakhela, ngingakaze ngikhulume nabo. Kuningi nje uNkulunkulu engikubone ekuveza ekwenza, bashintsha nje nabo egcekeni baba abantwana laba engangibazi kudala. Kade isitha bese singenelele ngendlela yokuthi nabantwana bese beshintshile egcekeni, sebengenye nje into engingayazi. Kodwa bengilokhu ngimile ngithi uNkulunkulu khona, akahlulwa yilutho. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu nokwangihlanganisa nekhaya lizwi. uNkulunkulu wangisiza, ngingangeniswa ngamuntu kodwa ngadonswa uye uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba uNsibande. uNkulunkulu ambusise nomndeni wakhe, akhule, ambekele ukuphila, ambiyele, kusizakele nezizwe ey'ningi ey'sezayo. Ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise nonke. Amen.